Njalo ke ngomsombuluko ke ngifeza ke imisebenzi kaShembe neyidala ke ukuthi abantu ke bembise ke ngoNkulunkulu ke wele akeke sike sizwele ke unyazi lwezulu. Umakoti lapha uzobika ukuthi akaboni emehlweni. Isikhathi akaboni emehlweni bese ngiyakhathazeka ngicabange. Ngiyathanda ukuthi abone. Bese ngicabanga ngifikele umcabango ngeyitshumayelo yami ekhulu inyanga izulu. Ethi ubaba mkhulu wasuka ePhakameni ngazi noma wayekhishwe izwi. Lithi khona intombazane ethi uRoda engaboni emehlweni esemzinyathi. Wasehamba ya kulowo muzi, wasefika kulowo muzi ukuthola lo muzi waseyithola kusazane engaboni emehlweni. Wasesho uthunyiwe ukuthi azoyibuvula amehlo. Mayisefika lapha wasethi wasexova udaka. Uxova udaka wasephakamisa ile itshumayelo ngizomkhulu inyanga izulu. Wasethatha imilo yakhe leyo ubusuku wasethi wayifaka phakathi la odakeni. Wasethinta amehlo le ntombazana. Basebuza ukuthi ubonani manje? Yathi le ntombazane acanga abona lutho waphinde wathatha ufaka udaka imilo odakeni wasebeka emehlweni wasephinde ibuza ukuthi ibonani. Kulo wesithathu wasefaka izandla imilo odakeni wayibeka emehlweni waseyibuza ibonani yathi ngibona wena baba. Amen. Oh, Amen. Nami ke ngibe sengicabanga leyo ntshumayelo. Lo mama lo ethi useneminyaka engaboni emehlweni, mhlawumbe iminyaka eyisithupha engaboni emehlweni. Ngibe sengithandaza ngenhliziyo. Kathi oShembe bangisize bengembathi. Base kubuye ngembuza lo mama ubonani na manje? Wathi hayi ngibona nje kulufifi nje kuyinkungu. Uthe lo ugcina ngathi ubonani wathi ngibona wena baba ufaka isigqoko esinyama. Ngase ngithi kuyena akabamnika uVaseline ahambe siyogcobisa khothe agcobisa khothe ngoba wayisebona. Hayi nini izolo silapha esimangalisweni.